The public transport workers, led by the Eswatini Transport Communication and Allied Workers Union, today went to the Manzini regional offices to deliver a petition of their complaints concerning the police. Siyabonga sisi. No, sibasebenti betekutfutsa kangwane, Swaziland Transport and Communications Workers Union. Sisenamhla asesitowuvusela lapha e-regional headquarters. Sitowetfula tikhalo letikhona ngebasebenti lababhekana nato mihla yonke. Mr. Stix Ngambule, who was leading the protest, handed over the petition to the senior superintendent. Nkulumo tenu nali selikhona lingakithi, sidalithatha-ke nasi silivete kulabafanele. Siyabonga. Uxolani. Baba yaxolani baba. Xolani Maseko, president wasinusa. Solo sikanye kanye nje sila nami kude le nkwatini. Uta kubangani bakho baba. Kude Abakakushayeli le nkwati baphathi cha baba. Kude lokukhona. Siyabonga kakhulu. Kude lokuphuma la gedeni engasiphenduli. Reporting for Channel Yemaswati, I am Nondobeko Thabethe with Nonhlanhla Twala, Manzini.